Nawu ubusa i-self defense. Thatha ummese. Ubuzama ukuyivikela ngibonile. Ngithatha ummese. Umncengile, umncengile ube nodlame. Manje bengaqondile. Nkosi. Manje manje bengaqondile ukuthi Yes. ngilimaze uSifiso manje. Yes, baba. Thatha ummese ngithi mtshela ukuthi akahambe manje uSifiso. Manje belibeza kumina isondele bekumele ngenze njani? Ngibonile mntana, ngibonile ukusoluka konke. Lisondele kumina. Kuzoba mntanami. Ukhuluma namaphoyisa. Uma sefikile nawe ayikho into obungayenza. Usuka la esuka khona uzokuhlasela la endlini wena unacala mntanami. Yazi unacala baba. Manje manje sokwenza kanjani baba? Lungile, lalela. Masukela manje Ehlisa kuyaphambili. umoya, ehlisa umoya amaphoyisa uma efika zokhuluma nawe. Mina ngizolunga nawe la. Ngizolunga ngihleli nawe ngikuyeke mntanami. Lungile, Bayeze ma. lungile. Bayeza. Bayeza mntanami. Abantu uma bengena ngeke bangikhole uma ukuthi ngenze njani. Bangeke bangikhole abantu mangibachazela ukuthi uSifiso uyena kade eza kumina efuna ukulimaza ngeke baze bangikhole ma wami. Bazokukholwa shobani, bazokukholwa mntanami. Lalela, ngoba iqiniso lelo. Ukhulumile bazokukholwa i-self defense. Wonke umuntu uzobona. Kwenzeke la endlini yami yonke into. Awuzange umsukele kubo noma ethaveni noma kuphi noma endleleni. Kwenzeke la mntanami bazokukholwa. Lalela, lalela. Noma ngabe kuthiwa ubani uzongena ngaloya mnyango noma ngabe kuthiwa uzothini, mina ngizobe nginawe la. Ngeke ngize ngikushiye mntanami. Sisobabili kule nto. Sisobabili ithemba lami. Akekho futhi Hawu mama. Webakithi. Sanibona. Usuze wafika. Yeah. Awuyibuke nje ukuthi usunjani manje. Hawu kodwa buka intshebe, buka intshebe. Sizaba mhlophe manje. Buya la. Wewe ndoda. Mama. Hey, buya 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 ngapha. Qonda kuhle. Hawu sanibona, sanibona, sanibona. Ninjani ma? Siyaphila. Hayi madoda. Hayi. Mfana wami, uyazi ngigcina ukukubona wawumncane mfana wami ugijimisa iy'nkukhu zikagogo wakho izikhona lapha ne. Ehhokweni lakhe. Eyi kona amehlo amadala siyajabula kodwa siphinde sikubone futhi. Hayi hayi nami ngiyajabula ukunibona. Usho ngobuhle bungapheli. Ah, kodwa. Cha baba hayi hayi ngiyakuvuma hayi hayi. Uyakwazi ukukhetha. Eh Hayi. mama. Hawu. Hawu uyakwazi. Hawu mfana wami khuleka uyabona ungahamba uliqede lonke ukhambeni lelu mfana wami. Hawu. Ayikho ke imbalo ezokuyithola iyinhle njengomama wakho kanje. Usho nje? Eh. Hayi. Mfana ngiqonda ukuthi iNatal lonke. Awu Nkosi yami. Cha hayi hayi siyakuvumela sikuphikisi. Hawu Bhengu. Baba. Awuyibuke mfana wami ukuthi usukhulu unjani manje. Hayi ukukhula baba sivele sishuthe isithombe nje. Awu, eh, Usho njalo? Ngithumele. Senza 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 woza woza. Eh. Nakho ke? Nakho ke. Yebo. Hawu madoda. Hayi hayi hayi. Ngiyasithanda. Awusishi. Hawu mfana wami kophela amabele mfana wami sidla inyama. Yeah. Hawu madoda. Qonda okuhle ndodana. Usubuyile ufikile lapha ekhaya mfana wami. Hayi kodwa baba leli aqonda okuhle ngathi singathi kuliyeka. Ya ba manje hayi sengibiza ngo-Q manje. Ngu-Q. Ya, hawu phela angikuze nasemgaqweni bangihloniphe phela. Oh, Yeah. nakho. Yeah. Hayi kulungile kulungile. Mam, lungisa ukudla. Hlala phansi mfana wami. Hayi siyabonga. Hlala la. Sondela sondela. Eh. Ngifuna uhlale phambi kwami mfana wami. Uzongixoxela konke ngendlela